Sisesigodini okuyiSouth Africa. Zidla amahlanga, ziyahasha, ayinamelusi. Lokho kusuka phi ke kusuke ekutheni mawubona ingozi zingaka uthi ukuthi ngempela akekho okhuzayo ubona ama truck eshiya uN2 ayongena ngo R33 shone eDumba shone phansi eDeni Dalton ngo R34 kudle njalo ziyoshona eMelmoti qhamuka eRichards Bay eqhamuka ngo R34 lokho ukuthini ubona ke ukuthi ziyahasha ubonapho ubona mawufika lapha eMelmoti ngesikhathi sekuvalwe lapha eDeni Dalton ukuthi akulo emva kwaleya ngozi one ezinye seyiphuma ke manje mayifika eMelmoti ikhupho ziyoshona phezulu eBabanango mayifika eBabanango idonze ziyoshona enquthu uthi hawu maze ibheke enquthu nanti ibhakede libheke enquthu zibheke le eDandi bese mayifika eDandi ke ingene sithi bese ibamba uright sizobamba u-N11 zibheke eFort Crust. Uyabona ke lapho ukuthi ziyahasha ngempela ke sezidla noma ikuphi bakusebusika vele akulinyiwe. Ingozi iningi kakhulu sibonile ingozi enyantisa igazi lapha ku-N2 ophongolo iyona le eyenza kulezi insuku ubona kunyakaza wonke umuntu engingakusho ke kuyona einkabini zami zempolompolo kunalento ekuthiwa ke bacindezelwa indaba zokuthi indlela bahola ngayo bahola ngamalodi kuthiwa iyona lena ecindezela kakhulu eyenza ukuthi ke umuntu ashayele nompela eseyibonga ukuthi usekhathele lokho kwedlulele kusho kanjalo ke mhlambe ke abanye ke bese kuba ubudedengu babo abanye bephazamiswe ezinye nje izinto baziningi phela izinto ezidala ukuthi igcine sekunengozi bese kuba ukuthi enye into ekhona yilento yalezi iphuzo lezi ezinikeza amandla esize sibize ngoSphamandla amagama azaqala ngo-ri kubhekile noma imuphi uri ozokunikeza amandla bese siubiza thina siunikeza igama elisheshayo ukuthi uzoba uSphamandla ngoba umshayeli uvele ethathe le nto le avele bese eyiphuza ethi izomnikeza amandla kanti mawuthi uyayibheka mhlawumbe masingeke sibize umuntu wenkampani lo khiqiza labo Sphamandla uzofika echazele mhlawumbe ukuthi hayi ukuthi ikunikeza amandla ukhathele wena uSphamandla lo lesi ikhuthazi azikunikezi amandla ongenawo zikunika amandla onawo kanjani na awukwazi ukuthi ungathi uvela usukhathele nje bese uthatha lezi sikhuthazi bese uyasiphuza bese uthi kuzoba namandla awukwazi ukuthi ungathi uphethe ubuthongo wozela ukhathele uthi wena le ndizoqeda ubuthongo sesike sakhuluma ke sayinikeza ithuba sakuyena uSphamandla uqobo sikhuluma nalezi iziphuzo ke lezi ezikhuthazayo cha zona zisithathe kanje mina igama lami ngoSphamandla kusho ke lezi iziphuzo ngicela uxwayisa bonke abashayeli laba kakhulu bempolompolo nalabo bahamba amabanga amade noma ngabe public transport uthi uma usukhathele bese uthi wena uzocindezela ukukhathala ngami njengoSphamandla cha ngikwenzi lokho mina angunika amandla ongenawo mina angikwazi ukuba ngaphezulu kobuthongo ukuthi ngikuqede ubuthongo esebufikile mina angiyena umuntu okwenza ukuthi izinto ezicindezele ngisho emqondweni ngikwazi ukuyicindezela ngalamandla enginawo mina njengoSphamandla nansi into engikwazi ukuyenza kakhulu ukuthi uma usukhathele wena ulale ho ubuthongo uma usulalile wavuka lapho wazizwa ukuthi cha sengiyaphila sengi-right bese kusungangithatha mina emva kokudla futhi bese ungithi nje kancane uzobona ngizokunikeza amandla emandleni onawo hayi ukuthi wena ulinde usungamnalutho ube nobuthongo ozele ulali bese uthi mina ngizoqeda ubuthongo cha mina njengoSphamandla ngiyaziqhelalanisa nalezi zinto enizenzayo bese nambe nifaka igama lami ukube bengikwazi njengenkampani enkulu bengingathi nina nihudulela igama lami phansi bese futhi nginibiza kwiDC idisciplinary ukuthi ke nina nivele nadala ingozi nathi nina ngoba benisebenzise mina njengoSphamandla. Aunty Fatima udadewethu omdala anginawo amandla ngaphezulu kadadewethu uFatima uma udadewethu omdala lo ongashadanga wabuya emendweni wazohlala ekhaya ethi uyakucela ucela ukukhuluma nawe u20 minutes awukwazi ukuthi wena ungavela ukhiphe mina uthi nangu uSphamandla wena sisi ngeke ungenze lutho
lo sisakana nkinga mawuthi wena mveze uSphamandla uvela nibhanqa nobabili nawo uSphamandla nilalise phansi uFatima ke ubani igama lakhe lasekhaya uAunty Fatima igama lakhe lesikole uFetik bese ke kuthiwa waqanjwa kanjani hayi luvela leligama uFatik livela mhla ukhathala lokhu ohlangene nokozela okudala ukuthi kade ushayile isikhathi eside okudinga ukuthi uphumule mhlambe 20 minutes bese sikubiza ke sithi ke uAunty Fatima noma uFatik amagama akhe onke la ukuthi avela kanjani manje akezwani nobhuti wakhe okuSphamandla ngoba baxabana kudala umndeni usahlangene kubangwa yona lento yomgwaqo manje kuAunty Fatima kunje makunento angayithandi kumfowabo uSphamandla akakwazi ukungena endlini ngathi uyamemeza uvele embizele emgwaqweni short khuphula iketi ayibeke la afinqe imkhona ayibeke la akabe salokhu futhi ekhuluma kaningi uvele ethi okay woza Sphamandla uSphamandla lokho ibambe kanje uSphamandla wena uphethe uSphamandla ulala kanje amehlo wakhiphe kanje amehlo ngaphandle kanje ulala ehamba sekushaya phansi bese yathula athi ngitheni wathini apha mangami kusho lo ntombazana ngoba vele unolaka ngoba uzalwa emndenini vele onolaka owawuhlukumezekile kudala vele uhlukumezekile yike ethanda njalo kancancane engathi abantu bengalala ngoba akabafuna abantu behlukumezeke ngoba yena wahlukumezeka uyethumela imese kodwa ke luyavela ulaka lwakhe mayisebonga ukuthi awulaleli ngoba akamfuni umuntu ongezwe iground lakhe noma iring yakhe la anza khona ikickboxing yenzele emgwaqweni bese ke kulimala nabantu abangenacala iyona ke inkulumo le kaSphamandla ekade ikhuluma noAunty wakhe omdala uFatima siyathemba ke ukuthi abantu nidla amaningi esakeni ngeke niphinde nidlelezele ukudleleza ngazi ukuthi ukuqhoshela uAunty Fatima uthi hayi mina ngihamba noSphamandla umesaba kabo uAunty Fatima ungayikhohlisi usukuhamba wedwa igwala lidiyalo uSphamandla akugwala futhi amanzi kodwa mawuhamba nawe uyakwazi ukukhohlisa ethi usekahle ubona kanjani ukuthi ubekhohlisa ubona ngoba uyabona sekubambe kahle awuhamba uthi ngemoto uthi uhambe mayise lokho encenga uFatima uthi hawu yazi bese ngithi singaphandle uyibambe mayise ishaya phansi uzohamba ibanga amehlo akhiphe ngaphandle so kusho ukuthi ke unamandla futhi ke naye uAunty Fatima beke wayikhuluma indaba yobuthongo wathi ubuthongo abuke emehlweni akukho ekuvaleni amehlo noma ekuvuleni amehlo ubuthongo into engaphakathi into le immovable property mangokhuluma ngolimi labameli mase kukhulunywa indaba zamafa uyabona umbhedo wasehostel awuhambi umbhedo wasehostel wakhiwe ngosimende itafula lasehostel lakhiwe ngosimende immovable property into engahambi so ubuthongo into engahambi into engaphakathi ngeke uyisuse ngoSphamandla ilokho mhlambe bese sithasimchazele khona ake sibambe ngomthetho omdala kaMose hlonipho uAunty Fatima uhlonipho uSphamandla ngoba uSphamandla akahlangani na yonke lento enimbandakanya kuyo.